ngithukile nje ngimangele nje ukuthi umuntu wami ungibizile la kule show thini maye bafwe into engifihlayo No, ngiyasho like kunento omfihlela yona like hayi kwawo mama senjiniyazi nje angifihlile yonke into siphathana great. Last day before ngimtshela ukuthi hayi sihamba so shooter ngeke ngathatha ifoni yakhe lele ngasebenzisa i-fingerprint yakhe. Hayi angishithi. Uthini phoma uthi iyonto enze ukuthi Okay, ngenzele okay, izinto. asingacheka manje. Okay. singa-check okay nginika ifoni Yini check out weba. Okay, so ngena la ku-WhatsApp yakhe Ngenzani baba? WhatsApp manje ngenzalani Okay, WhatsApp? ubazi. Kunezinye izinto e-private lapha yazomndeni. njengaziphi izinto Yini private private? njengokuthi uthathe imali yami uyobheja amantombazana. Yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, Mpetu Asande bringing Usbusiso. Let's get into it. Sanibonani guys, igama lami ngu-Asande. Ngize la ku-Save My Relationship ngenxa yokuthi sengikhathele umuntu wami engihlala naye endlini uyangifebela. Mengimconfronta ngokuthi why engifebela akangichazeli. So ngize la ekhaya ngenxa yokuthi ngifuna angichazele kabanzi ukuthi lokho akakwenzayo kwenziswa. Yo, with your boy Am, it is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. Don't forget to like, subscribe, and share. As I said to you guys, I'll be having Asande Nosbusiso la on my side. Ne right guys? Siyaphila njani? Ngiyaphila yini ngathi uthukile ukuza kusho yethu right? Hayi cha ngithukanga ngi-right. Right. Sibusiso right? Angikhulumela right angazi kwenzakalani. Awukho right. Nawe ngathi uthukile. Ngithukile nje ngimangele nje ukuthi umuntu wami ungibizile la kule show. Oh, okay. Amara sobona ukuthi kwenzakalani. Oh, okay. Amchazelanga ukuthi umziselele kule show yethu. Cha ngichazelanga ngithe sizoshutha nje. Oh, okay. Umuntu akuthanda ukushoot, uthanda into zokushoot. Ya uyazithanda izinto zokushutha so ngibambe ngalokho. Oh, okay. Sibusiso thina ukuchazele ke ne. This is Save My Relationship, the name of the show. The show lena is about ama relationships wabantu if i-relationship yenu it's not in a right state of mind yabo we bring it to the right state with like manilo ku relationship yenu or there's things enifuna ukuzilungisa you come to this show if there is something ofuna ukuyikhuluma nomuntu wakho this is the show that you come to. Yeah, So is there anything going on with relationship yenu onga understand? for me no. Nothing? Yeah, nothing for me. Everything is sharp. Ukukhamba kahle baba. Okay, ngizopha usisi i-platform ukuthi akhulume nawe ngoba there's something bekasitshela yona when you were just outside. Okay. So can we listen to usisi? Okay, ungamchazela ukuthi mletheleni kule show yethu. Okay, Sibusiso into engenze ukuthi ngikubize la ukuthi njalo mangibuya emsebenzini ngifica amashidi ombhede engcolile ekubeni ngiwashiye eclean and endlini ngifica izinto zami sengasahleli ngendlela ebengishiye ngayo. And last week ngize ngathola necici okungasilone lami. So bengifuna ungichazela ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Yabo. Hey mama angazi ukuthi ukhuluma ngani mina njengamanje yabo. Because yazi angisebenzi ngihlezi singihlile endlini ya ngibuke nje fuck. Okay. So what's the next? Ngenze next. Like ngihlezi nje sendlini nje. Ngishile namajita ya nje umuntu nje because uyu mama osebenzayo oprovide endlini mina ngihlezi ngisendlini. Isikhathini esiningi yeah. So umchitheli? Yona ngithithela awuthanda sami lesi ngawo ngengenzele into enjenjalo nje. Hawu. Manje icici akhuluma ngalo kwenzakalani ngalo? Icici ishoot ngangimthengele lona. Sizowazi surprise yabo. So walithola wacabanga ukuthi maybe ngiyamchithela no le stuff ngiyazama ukumchazisela still ukuthi ngiyamchithela kanti angimchitheli bafu. Because mina kwa manje ngibona ngathi kunento oyifihlayo yabona like from i-action yakho mhlambe there's someone ukwamletha endlini ngoba ngibone ukuthi shit ngathi ubhaciwe yabo. So thini maye bafu into engifihlayo. No, ngiyasho like kunento omfihlela yona like Hayi kwawo mama senjiniyazi nje angifihlile yonke into siphathana great. awukazi umchithela? Angazi ngimchithela. Uthe umbhaceka ngaka akuchithela umuntu wakho? Sengibhace kaningi like Kaningi. akabaleke mo. And then athini? Yena uyaphika especially ecici amacici akaze lapho malihamba lodwa aphume u2 and mina ngathola elilodwa. So every time mayethi hayi bekuyi surprise ngibuza ukuthi where's the other piece akayikhiphe. So where's the other piece?
Bafo angazi kwenzakalani that day vele ngangihlabile namajita ngandlula lapha ngabathola ngathi ngibone ngibambile mamasa amacici that day shutha alahleka or asale ephokethini lejini yabo ilapha yathola khona leli liwani lelinye uhamba nalendlini ngihamba nalo endlini le so uthi wena umchitheli usisi la ngishithela una uyazi sithandwa sami ngisishithela onihlala nonke yeah oh okay how long have you guys been dating it's 5 years 5 years you're in 5 years so when how you sure uthi umchitheli usisi ngishithela 100% ucabangani sisi lento ayisho unamanga cause last day before ngimtshela ukuthi hayi sihamba so shooter ngeke ngathatha ifoni yakhe elele ngasebenzisa ifingerprint yakhe so mangithi efonini yakhe ngafica amantombazane ubasendela imali lapho ngimeni nokuthi yazi baby kunento engiyibonile ngayithanda mase ngithi okay na imali lento oyibonile wayo ngasabuyi nayo bese ngiyabo ambekela itori so mangithi ngiyamthinta ifoni yakhe okay wenza cash send usendela amantombazane imali uyabheja yena ngemali yami yabo wena soyazenzela wena usuthinta ifoni yami ngiphandle imvumo yami kanti ubani indoda lapha ekhaya bawufuna nenze njani mfethu because wena mangithi ngibole ifoni yakho awufuni yebo i-privacy ifoni yami ngindoda yebo ngindoda ngithi akusho ukuthi undoda sihlala soba 2 obviously ifoni yakho kumele ngithi mina ngingayithinta nini yakho angazi ngithinta ingoba ufuna ukuyithinta mara mina yami ifoni wazi ngisho ipassword mina yakho ngiyazi ngisho ipassword so kuyangiphoqa ukuthi ngicine ngiyitshontshile because ungiyethela nezinye izinto i-private lapha yazomndeni njengaziphi izinto i-private njengokuthi uthatha imali yami uyobheja amantombazane ngayo ku-private lokho akukho kanjalo okay kukanjani akukho kanjalo so if we go through your phone khona manje akunamantombazane siwathola efonini yakho ngoba usisi yathi kunamantombazane efonini yakho agcwele bafo sikufaka namafoni manje bafo no ngiyabuza ngithi mangabe singasearcha ifoni yakho ayikho akunanext oyifihlini ufuna ubheka efonini yakho ngiyayifuna okay so ibona endlini zomjingisa no endlini ngifuna ungafuni la ukukhomba manje because endlini mangikhuluma nawe ngithi uyaphika izwa ke yabo ma uvuka ulaka uma ngibizela amakamera la wayesengikhuluma kahle endlini bekungiphoqa ukuthi ubizele amakhamera ngithi wangahlalanga nami phansi sakhuluma kahle uyahlaseka wena phansi because awungizwa mangikhuluma nawe anginawo uhlezi nawula everyday ungakhuza ngezinye izinto yabo that's why masuthi ungilandela amakamera uzongibuyisa ngabantu okay cobo leyo amafoni yakho siyibona endlini sizoyivala kahle no ngifuna ifoni yakho khona sizoyivala kahle ukutshengisa ukuthi angithi uthi awungithitheli asimniki ifoni amniki ifoni acheck phambi kwabantu ukuthi awungithitheli so why ifoni kwamele soyibheke endlini because kumele siyibheke la phambi kwabantu mama ngisakuzwa mniki ifoni angithi uyaphika ukuthi awumchitheli yebo ngimchithela so check endlini sisobabili okay wangavela uvume umtshele ukuthi uyamchithela bese kuzama ukuyilungisa ngoba usisi uyakuthanda yiko akulethela eshowini nami ngiyamthanda sisi mara ngimchitheli mara sikhuluma indaba yamafoni la kunezinto ezibalekile yabo awufuna abona izinto efonini yakho because uyazi nayo ukuthi ifoni yami vele ayithinta okay so ngizokuthengela ifoni then wena bese ungibekela ama rules phezu kwefoni ethengwe imali yami yabona ke bafika into engenza ukuthi kwenzeke yonke lezi zinto lezi because uyangicomplainela every day so manje uyavuma ukuthi uyangithithela angichithi uthini phoma uthi iyonto yenza ukuthi ngenze lezi okay asingachecka okay singacheck okay ungamnika ifoni ini checka kuwe bafu la ngamnika uyozoyichecka ngithi singaqala sicela ngiyakhe bafu ufuna ukubona neyakhe ufuna ukubona yakhe namqala okay mina ngiyayibona okay awulethe yakho ke simnike naye acheck yakho awubafu yima ngicheck yakhe ecala no lethe yami lethe eyakho yabo yeah okay uvula ipassword ayivula ayivula suyivula yabo mina yami yazenzela wazi ngisho ipassword mina yakhe angazi next yabona yakhe ngathi ayina next yakhe ngena ku WhatsApp ucheck ngiyacheck la bafu bafuna indaba zamafoni zingena kanjani ifoni uyazi mfethu sawucheck ifoni yami ngithi ngithula next okay lethe yakho asicheck yakho mara bafu asimbusele yakhe asicheck yakho na yakho asicheck kanti yakho ifoni iba nezitori unlock yakho sichecke singene ko yakho mara bafu yazi ishish bafu yini kwento efihlayo hayi into engifihlayo ungavuli mangabe kunento efihlayo ngoba uzoxabana nomuntu wakho la okay sithando sami ngazongilethe phambi kwamakamera uzongicheck again yeah angithi uthi ngithanda phambi kwamakhamera so kumele ngicheck ngiyithanda mabengele okay sikhulume kahle uyaphuseka wena ha
Okay, so Ngena ku WhatsApp yakhe. Ngenzani manje for WhatsApp manje ngenzalani WhatsApp? Oh Zinhle. Na uzinhle ubhale I miss you uzinhle. Kuba uzinhle. Ayisho manje le phone yayisebenzisa umngane nami umunchiro umngane nami yabo. Okay, so ngo-12 mina mangilele ukusendela ama-nudes uzinhle. Uthi wenzeni ama-nudes ngo-12 Hayi wesendela umngane nami uthi ngakutshela ngestory sokuthi umngane nami ulahle ifone mabe asebenzisa inamba yami. Umbali yena? Esho umbali uthi ngibona. Ngimazi naye umbali. Shuthe umunye futhi yebo. Baningi bonke labantu yabamiss. Baningi bonke labantu awubazi kodwa futhi imali same amount engikunika yona mawuthe ufunini. I-cash send. Okay, send laba. Awubazi ngabo. I-250 yabona usende u250 kumbali. Uthi akagibele nakhona Manje nawo bafika buyasixabanisa noma. No into la iPhone yakho. Hayi lento yenza bafa yikho right cela ifone. So uzongichazela ukuthi why wenza lento yenzayo or kanjani? So yonke into la iPhone yakho. Okay, shanzo uchaza sithanda sami. Mara nje bengingeke isidingo ukuthi ungilethele ama-camera kanje. Uyakukhomplayina ngama-camera. Mara nje usumbukisa nabantu manje. Mase nangalesikhathi ungifebela usukumbukisa ngabantu. Akukho kanjalo. Mawucabanga umakhelwane bathini mangiphuma ekuseni bayasho ukuthi okay sesibala ama-hour manje kusane ngene into. Akukho kanjalo. Chaza. Manje labantu laba bathumela imali uyithatha imali yakho ngoba uthi awusebenza. Bafo yimi ngikhulumela umuntu ahamba bafa kancane. Sithanda sami. Labantu aba nje ishisha. Ngoba ngitshela uSipho bayasebenzisa ifoni yami yabo. Oh so ufuna ungichazela amanga ufuna ungichazela iqiniso ukuthi kwenzakalani because mina ngicela ungichazela iqiniso because sengizibonele and akona oqala ngizibonele. Yeah. Na i-proof la iPhone ukuthi amshitha. Yima bafo ngicela ukukhuluma nomuntu wami. Mara boyiphika le ndaba le yiko nami sengizingena. Ngiyafika qabanisa manje ngizamkhuluma nomuntu wami. Akasiqabanisi vele bese siqabanisa bethiwa ke usikhuluma endlini njengoba uthi sikhuluma endlini lesindaba. Ngeke size sikhuluma endlini. Kunobo I miss you umbali uthumela imali. Ama-nudes walomunye. Yima bafo cela uma ngikhuluma nomuntu wami. Baby sithanda sami. Angayenzi lento le. Yiza mangibuza ngenze lutho mina ngiyabuza ukuthi ukwenzelani lokho okwenzayo. Mara nawe yazi musonke isikhathi. Njalo buke isibanini ukhathele. So kumele ngenze njani? Phela nami ngindoda. Oh mama uyindoda kusho ukuthi bheja ngemali yami ubheje ifebe zakho. Akubi kanjalo. Kuba kanjani? Eshangazi nawe baby nolaka njalo ngishada everyday yabo. Angeke ngabe nalo ulaka mfethu ungithela. Unika stress kahle kahle. Oh stress usikhiphela kwamanye amantombazana. Ngizoyenza njani? Awunasikhathi sami. Kwami. Yinto ke bafo yabo. Yabo ukukhuluma naye kahle ngoba ngingasebenzi mina. Ungenzela yonke into vele. Okay, mina ngithi kuwe yini esukuhlula ukuthi wena uhambe uyobhuka because imali ngiyonika everyday mawuyifuna uyayithola. Yebo ngiyayithola sithanda. Wangabhuki kuma hotel. Eish. Uyenzela kwakhe. Mara nawe bafayazi ufaka utswa esilondeni bafuyaqala. No inkinga bokuthi wena awumchithela usisi mara evidence. Wangadilithanga mhlambe lento esefonini yakho. Bengacabanga ukuthi izovela kanje mara sithanda sami sengizoyidelete nje manje ngiyabablock namaye. Ngithanda wena sithanda. Asikudonsa ukuthi uba block. Angithi wena uba undla ngemali yami. Isidingo manje tesele ukuthi wena ube indoda ke uhamba ufuna umsebenzi. Khona uzobheja ifebe zakho. No angikwali. Just usizosebenza soba u2. Uyabo? Awumdampi. Hayi no angimdampi. Uyayizwa indaba. Because ngiyamthanda. If naye ngithanda ngalendlela kasho ngakhona uzowayeka lamantombazane angeke futhi wayekiswa yimina. Uzoziyekela. Nami ngiyamthanda kakhulu. Ethi amaphutha yenzeka mara nje inkinga de kuya abheka ngakhona njalo buyakhathela kangenika isikhathi yabo and nami ngindoda yini ungakazi ukukhuluma nami ukuthi isikhathi sakho yazi ngihlezi ngikhuluma nami mara ngitshela ukuthi khathele baby this ini ungibalele all this thing nje ubusho manje phambi kwabantu la. Okay so yena ufebisile kahle nje uyangondla yimina ukufebisile usho njalo cha usho njalo okay sami yimina umuntu okufebisile kahle hle izenzo zakho ngendlela wenza ngawo nawo. Yabo. Okay mina waye ngingafebanga mengithola uthoni ngifebela. Because nami ngiyakwazi phela ukufeba. Maybe udelete ngazi ngani? Uyadelete phela nani? Ukuyondelete ngizoshintsha ipassword njengawe. Angithi nawe. Angazi phela maybe na delete. Uyayazi ngithi password yami. Yebo ngiyayazi mara nini maybe nawe uyabadelete la. So Sibusiso umuntu uyacolela ngithi bese nawe uyamlwisa. Na nje futhi ungiletha la emacamereni la ngizongibukisana nabantu la. Ukuthi bathini abantu manje. Lento bese ikhuluma kahle endlini nje. Sobabili silungise sixazulule njengabantu abadala mawuthi uzongilethela ama-camera kanje manje uthi ngenze njani ke mina uzotshela uzwe lonke ukuthi uyangondla mina ngenzele yonke into uthi ngenze njani kahle kahle tshela mina. Okay ngiyaxolisa ukuthi ngikulethe kuma-camera kodwa ngoba ubungafuni ukungitshela iqiniso uma ngibubuza endlini ubuhlezi uphika. So i-solution ke masiyeni ku-solution guys ukuthi sikhona ukwazi ukuthi le nto yethu iyakuphi. What's the solution?
Solution ukuthi uzovuka naye njengamanye amadoda. Uthini ke Sibusiso? Ngoba ubhaciwe yonke into ikhona efonini yakho, evidence, and umuntu wakho nangila usakuthanda umuntu wakho, so you gotta change your ways on cabangani ke. Yena nami ngisamthanda bafo yabo. But naye mangachange ukwenza ngaye yabo. Angakhathali naye. Yeah. So uzomnika isikhathi now. Yeah. Angeke uhlezi ubuye endlini ukhathele. Hayi ngizomenzela isikhathi. Njengendoda kwesikhathi. So wena uzoyeka lento yenzayo. Yeah, angizoyeka bafo. So cela udelete ke ama number labantu laba bablock ungasaphinde uba text. Yeah, ngiphinde. Okay. Mara nawe sanda sami lento yenzayo ngithandi kahle. Okay, so ivala lapho ke guys. It is what it is before it was what it was. It's your boy M signing out. Don't forget to like, subscribe and share. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. We out.